Bafethu sengibuyile no part 2 nangu lo mkhulu useyafona ke manje bese sikhathazekile phela ukuthi akasafoni ngani. Hawu usefike kanjalo nangefona futhi. Mkhulu. Hello? Kehle. Baba isaphumele imali lana. Hello? Mkhulu. Ayisaphume imali. Ayiphumi? Yebo. Kanjani manje? Hayi mkhulu ngisacela uphinde ungibizele lezi zinamba. Ngoba mhlawumbe khona into errong ekhona lapho. Baba ubhale lapho kuze ufuna ukuphuma lana. Angezi? Badini wena ungathi isikhathi sakhe ukuthi uma account number yami wona ngithumele khona account engisebenzayo. Lokwenza umsebenzi yini ngeke mhluphe. Angikuzwa. Unjala ngami noma yona leyo. Mana mkhulu ngisacela ungibizela ngithi usakwi ATM lapho. Ha? Angithi usakwi ATM man. Ngicela Nedbank manje. Oh. Usuyikhiphela angithi utha iphuma. Baba ufoneza ukubizela amanamba. Bese uyafona ukubizela amanamba. Ngiyazipha. Okay mana ake ngifone mkhulu. Mana ngimphuthume. Ha uku ATM mana akangasuki ATM akahlala Aseni bafethu ngimfonela futhi. Yebo mkhulu. Kahle. Man lezi namba mana ngisacela ungibizela lezi namba. Wena ubizela lapho mina ngizozibhala la lapha. Ngisengithini manje wena ubizela lapho mina ngizozibhala la. Angikuzwa kahle. Oh, zithi 456. 456. Yes, 2444. 2. Yes. 444. Yes, 979. 979. Yes. Lapho iphini? Iphini. Iphini ithi 2962. 2962. 29. 62. 62. Yeah. Malini lapho? 1200. Not 1,250. 1,200. Anges? 1,200. Yebo. Yabalutho lana. Hello? Yebo. Abele imali yakho ayisaphume lana. Angikuzwa mkhulu. Ayisaphume lana imali. Mana mkhulu ngisacela ungibizela lezi namba lezo oyibhalile lapho ke mhlawumbe wena lo. Baba wena yazini. Wena ukhiphe le mali kusasa wenze kahle cause ubusuku ke manje. So yazi nawe. Angikuzwa mkhulu. Lo msebenzi wakho qala kusasa akuseni. Awukhiphe le mali. Mana mkhulu bo ngisacela mana yazi ukuthi ngisacela ukwenza njani? Ngisacela ubuyele ku ATM lokho esend ngiphinde ngikusende lo munye mhlawumbe ngizama uku-reverse lo ngoba mhlawumbe khona inkinga ekhona. Imali vele ayisaphume lapho 1,250 1,200 Mana awuthi ngizama ukwenza omunye question manje ngisacela ubuyele ku ATM mkhulu. Ngizo-reverse le. Angesi? noma awukulinde kancane futhi ngiyabuyela khona manje. Ngisacela ulinde kancane manje ngizozama ukwenza ngenye indlela manje. Ngicela ulinde nje lapha. No, ngiselapho wena ubizela
ngidlulisele lapho futhi ngiyabuya Mana ke ngenza kuqala ke ngizovala manje bese ngiyenza ngefoni. no wawena uwenzile lapho ngizotesta omunye umshini lana Oh, okay. Akunaki. awubize futhi lawo amanamba Oh, okay, mkhulu. yathi Oh, uyabuyela manje futhi kuyethe. yebo Okay, buyela ke mkhulu. Amanamba. Oh, athi 456. 456 Yep. 244. 244 Ehe. 979 Hawo. Nakho nje uyazazi inamba. ngiyabuza nje lephini Iphini ethi 2964. 2964. 64, yes. amount 1200. angazi ngapha yizo lapho ngivele wenzeke wena lapho uzokwenza ukuthatha kwenye indlela kodwa vele la iphuma silipu kuphela imali ayisaphume la Awuphuma islip kuphela. baba angazithola ngani so angasikhathi ihamba manje Awuthi ngivele ngenze ngenye indlela mkhulu. Ngisacela ungasuke ku-ATM. Awuthi ngivele ngireverse imali and then bese ngiphinde futhi ngenza omunye ukhesi. Ngizokwenza mana ngisacela uzame mana ke mkhulu bo ngisacela akwenzeki ke nakhuzana. Mana mkhulu ngisacela ungasuki lapho ngifuna ukwenza ngenye indlela. Buka ngizokukhombisa ngoba ngenza. Ngizoreversa buka wemkhulu ngizoreversa khehla lami imali bese ngiphinde futhi ngiyakwenzela omunye ucash send ngibona ukuthi ngeke uzophume yini. Ngizobenza bebe babili. Ngisacela ukuvala mkhulu bese ngiyakufonela futhi manje fast. Angezo? Hayi ngeke. Mhlambe 4 to 5 minutes kuzobe soku right. Mana mkhulu ngizokwenza manje ngisacela uvale ngifuna ukwenza ngefoni manje kahle. Ngizokufonela nje manje ngikubizele inamba. Ho! Hayi sadlala ke ngalo. Manini bafethu. Okay. Siyabuya noPatri nangefona futhi. Okay, siyabuya noPatri bafethu. Manje nangefona.